Siyanibingelela abantwana, sinamukele kwi-Kids Live. We greet you all, children, and we welcome you here at Kids Live. Kade sagcina naso kuyinjabulo enkulu ukuthi ndawonye. I haven't seen you for a long time, and so it's a great joy for me to be here again. Ngaphambi ukuthi siqhubeke, sicela sithandaze. But before we continue, shall we pray again? Nkosi uJesu, siyabonga kakhulu ngaleli thuba. Lord Jesus, we thank you so much for this opportunity. Siyacela ube nathi ukhulumisane ney'nhliziyo zethu. Please, will you be with us and speak to our hearts? Cela kukhulume wena, kungakhulumi umuntu nje. May it not just be us people that are speaking, but may you speak through us. Amen. Amen. Bangani, namhlanje ngifuna ukunixoxela indaba emnandi kakhulu. Children, today I'd like to tell you a very nice story. Le ndaba ngayizwa ngomunye umuntu obaluleke kakhulu. I heard the story from someone who's very important to me. Manje le ndaba, bangani, ikuthiwa kwakukhona umlimi. And the story is as follows, children. There was once upon a time a farmer. Lo mlimi lo wathola iqanda ehamba nje ehlathini. One day on a walk when he was out hiking, he found a certain egg. Phela lo mlimi engazi ukuthi elani leli qanda, wathatha leqanda wahamba nalo waye ekhaya. And so, taking this egg with him, he thought he'll take this egg home and see what comes out of the egg. Phela ekhaya wayeney'nkukhu, efuye iy'nkukhu, walithatha leqanda walifaka kanye ney'nkukhu. And back on his farm, he had chickens. And so he decided to put this egg with his other chickens' eggs. Manje-ke wayenesikhukhukazi esasihleli phansi emaqandeni, walifaka phansi ukuze isikhukhukazi mase phuma amanye amaqanda naleli qanda likwazi ukuphuma. And so, what did the farmer do? He took this egg and put it under the hen, which was laying and warming other eggs at that time. Lapho-ke iqanda sekuphuma phela amatshwele amancane, nalo leli qanda laqhuma. And so, when the time was right, the eggs all started to hatch, and also this interesting egg which he had picked up also hatched. Kodwa phela bangani, phakathi leli qanda akuphumanga inkukhu efana nezinye iy'nkukhu. But oh dear, out of this egg there was not another chick like all the other chicks. Kwaphuma ukhozi. There was an eaglet. Bangani, niyalwazi ukhozi, niyazi ukuthi alifani nje nenkukhu ukhozi. You know, children, that an eaglet is not like a chicken. They don't look the same at all. Ukhozi lindizela lapha phezulu. An eagle flies and soars way up in the sky. Inkukhu yona ichofoza la phansi nje. But a chicken is always just here on the ground, pecking in the ground. Angaze ngayibona nje inkukhu ibuka le phezulu, ibhizi ibuka phezulu, ihlale nje iyibukela la phansi. It even doesn't really look up, a chicken. A chicken is always looking down into the ground. I've never seen a chicken that stares up into the sky. Kodwa nje ukhozi lona luhlale lule phezulu. But an eagle, on the other hand, is always up there in the sky. Manje malikhula lolu khozi, umama wenku isikhukhukazi sathatha njengengane yayo, lakhula njengenkukhu. But when this eaglet hatched under the chicken, this hen decided to look after this chick, this eaglet, as though it was one of her chicks. Ha, nokhozi lacabanga ukuthi hawu, ngiyinkukhu-ke mina, laqala nalo lachofoza phansi njengenkukhu. And this eaglet started to become just like the other chicks. It did exactly what the other chicks did, pecking in the ground and behaving just like chickens behave. Ngisho ukuhamba lihamba njengenkukhu. This eaglet started to walk like the chickens. Kodwa lakhula labankulu, kodwa kwezinye iy'nkukhu labonakala ukuthi a-e, le akusiyo inkukhu. And you know, eagles are much bigger than chickens. So this eaglet was growing bigger and bigger, and the other chickens also saw, this is not really the same chicken as we are." Ney'nyoni phezulu zabona ukuthi le akusiyo inkukhu, ukhozi lolu. And the eagles soaring up there in the sky, they looked down and they saw, "Oh, that is not a chicken down there, that's an eagle." Ngolunye usuku kwafika iy'nyoni zatshena lolu khozi elikhulile ukuthi woza, ndiza nathi, wena kufanele undize. And once some eagles flew down and came and spoke to the eagle on the chicken farm and said to the eagle, "You shouldn't be down here pecking like a chicken. You're not a chicken. Come and fly up in the sky with us." Wena uyinkosi yezinyoni, undizela le phezulu. "You are the king of the birds. You should be flying and soaring way up there with us." Ha, ukhozi athi mina angisula ukhozi, ngiyinkukhu, umama wami inkukhu. And the eagle persisted. "No, I'm a chicken. My mother is a chicken. She's a hen." Futhi mina ngiphila njengenkukhu, ngishiyeni nje, mina ngiyinkukhu. "And I live like the other chickens. So leave me alone. I'm happy to be a chicken." Yaqhubeka ukhozi lwakhula. And so this eaglet grew up into an eagle. Ngolunye usuku kwafika isikhova, isikhova, an owl. One day, an owl came by. Sathi isikhova kulolu khozi, gibela la emhlane wami. And the owl said to the eaglet, "Now you climb onto my back." Khona into engifuna ukutshengisa yona. "There's something I want to go and show you." Hayi ke, ngalolu suku ukhozi lolu lwangaphikiswa isikhova. And okay, the eagle didn't argue with the owl and said, "Okay, fine." Niyabona bangani, cishe sidide ngoba phela ukhozi no nesikhova cishe kufani. Now, the Zulu word for an eagle and an owl is very similar, so don't get confused. So ukhozi inyoni lendizela phezulu, isikhova sihlukile, akufani. And so, an eagle and an owl are not the same thing, even though it sounds the same in the Zulu language. Okay, manje ke lagibela ke ukhozi phezu kwesikhova. And so, this eagle got onto the back of the owl. Hayi, mase kugibela landi landi lasandiza isikhova ngoba phela nesikhova siyakwazi ukundiza. And when he was on his back, the owl took off and flew into the sky. Lakhala ukhozi, ngiyehlise, ngiyehlise, ngiyasaba phezulu. And the eagle started to complain. "No, no, no, put me back down on the ground." He was afraid. Athi isikhova sathi, khululeka, ungasabi, la saqhubeka sandizela phezulu naphezulu. And the owl said to this eagle, "No, don't worry, don't be afraid. I've got this, I've got you." And continued to fly. Hayi, singasasabi, ungasasabi ukhozi, ngizofa, ngizofa. And the eagle was, "I'm going to die, I'm going to die." Isikhova sathi, vula amaphiko akho undize. And the owl then gave the eagle an instruction and said, "Open up your wings and fly." Lapho ukhozi luvula amaphiko akho, umoya waphusha ukhozi. And as the eagle opened his big, big wings, the wind came into the wings and he flew. Niyazi-ke bangani, ngaleso sikhathi sabona kwabonakala ukuthi uyakwazi ukundiza. And suddenly he realized, "But I can fly." Esejabule esazi ukuthi ngiyandiza, ngukhozi mina. And suddenly he realized, "But I can fly. I'm flying. I'm really an eagle." Lapho-ke ukhozi waselindizela phezulu kwalapho kwakuhlala khona iy'nkukhu. And then the eagle flew over the chicken farm. Niyabona-ke bangani, kuthiwa isikhova asisizanga ukhozi lolu, lolu ukhozi lolu wazohlala lapho licabanga ukuthi liyinkukhu. If the owl had not come to help this eagle would have always lived there on the ground, pecking at the ground. Bangani, le ndaba le ngiyicabanga yangifundisa iy'fundo eziningi, bangani. When I read the story, it taught me so many different lessons. Okokuqala nje bangani, inkukhu ihlala ibheke phansi. Firstly, children, a chicken is always looking down. Ayiyazi ibuke phezulu. It doesn't look up and turn its head up to the sky. Njengathi ngokomoya abantwana, uma sihlale sibuka yonke into eyenzeka ukuthi kwenzekalani kuthina, asiboni phezulu ukuthi uNkulunkulu uthini kuthina. And that happens with us too, children. If we just look at the way things are around us and at our situation and circumstances, then we fail to look up at what does God think about it. Njengoba bangani lesikhova lolu khozi lalo wakhula ney'nkukhu, lacabanga ukuthi liyinkukhu naye. Nathi bangani singahlala nabantu abenza izinto ey'lokhu sazi kahle thina iqiniso, kodwa sijwayelene nabantu abangalazi iqiniso, sicabanga ukuthi hhayi vele sifana nabo, nathi siyafana nabo. And as the eagle lived with the chickens and believed he was a chicken too because he was used to what the chickens did, we do the same, children. If we are maybe living with people and seeing people do the wrong thing around us, we get used to it and we start to believe that that's the way we are and that's the way we must behave. Kodwa uNkulunkulu bangani akasidalanga ukuthi sibe izinkukhu ngokomoya. But God did not create us, children, to be chickens spiritually. Kodwa sibe ukhozi sindizele phezulu. but He made us to be eagles, to soar high up in the sky. Kungenzeka abantwana ukuthi mhlambe wena usesikoleni, abangani bakho mhlambe ufuna ukuma kodwa uthi uyasaba, usaba abangani bakho bazothini ngawo, ugcine nawe usuyenza yonke into abayenzayo. It could happen to you, friends, that where you are at school, maybe you want to do what is right and you want to stand up for what is good, but then you become so scared. What will the others do? They'll laugh at me, and then you end up doing just what they are doing. Kodwa bangani, uwazi kahle ukuthi lokho akusikhona okufanele ukuthi ukwenze. But know, children, that that is not what you should do. Kodwa mangani, ingakho ngizokuncenga ukuthi uma sekwenzekile lokhu uyasaba, buka phezulu, uNkulunkulu ufuna ukuthi uphamele ube phezulu. But if that has happened to you, dear child, I want to encourage you today. Don't keep looking to the ground. Look up. Look to the Lord Jesus. Singafanisa isikhova ngokuhlonipha bangani, singathi kukuletha isiphamba uNkulunkulu uJesu ukuletha esiphambanweni, ukuthi woza esiphambanweni ubuke, ufuna ukutshengisa okuthile. And in great respect, let's compare the owl to that cross that Jesus brings to us to show us there is a better way for us. Ufuna ukuthi sindizele phezulu, size kuye, sibuke phezulu. He wants us to come to Him so that He can show us that there's that high sky in which He wants us to fly. Singaphili nje sifane nabanye abantu, omunye wenza into wrong, nami ngiyayenza ngoba ngiyasaba. That we won't just continue doing the wrong thing and living and accepting everything that is wrong as normal because I'm afraid of other people, that I won't do that. Mhlambe abangane esikoleni kuthiwa athethe umngane asitshontsheni sithathe into ethile, noma ekhaya uphendule kabi umama ngoba wonke umuntu uyakwenza, ukuthi hayi, nami alikho iphutha engilenzile lapho, wonke umuntu uyakwenza. Kodwa uNkulunkulu akakufuni lokho, ufuna uphakame wena. Mhlawumbe esikoleni uhloniphe nothisha ngoba abangani bakho abahloniphi, nawe usuthi awusafuna ukuhlonipha, kodwa uNkulunkulu ufuna uphakame, mngane. Maybe there's at your school there's other friends that you have and they say, "Let's go and steal this thing." And because you don't want to be the odd one out, then you think, "Okay, let me just do it." And then you think everybody just does it, so there's nothing that I'm doing wrong because it's normal. Everyone's doing it. Maybe it's the way you speak to your parents. Maybe you speak to your mother like this because everybody else does it. And then you fail to do that which God made you to be. He maybe wants you to stand out, to look up, to soar high, to not live that same life like everybody around you. Ngike ngabuka bangane enye into ngokhozi. Ukhozi bangani alidli nje into ebolile. I also thought an eagle doesn't eat rotting meat. Kodwa bangani, ke niyibona inkukhu ihlala ichofoza noma yini nje ibonayo. It doesn't just eat anything, but you know a chicken, it picks up at anything on the ground and eats anything. Ingakho-ke bangani sifanele kufane nokhozi, singathathi noma yonke into ebolile nje siyayithatha siyayifaka kuthina. Ukhozi alithathi nje into ebolile, liyazi ukuthi lidlani. We should be like an eagle, that we don't just pick like a chicken at anything, even rotten meat. An eagle doesn't eat rotten meat. It doesn't just pick up anything that it sees. And that's what we should be like. We shouldn't just take up any rotten things and put it into ourselves and eat it. We should be like the eagle. Futhi bangani, mhlawumbe umuntu ekutshengisa into embi, uthathe ugcwalise enhliziyweni, umuntu ezokuhlebela into embi ukuthathe lokho, usufana nenkukhu nje udla noma yini. Kodwa fane ufane nokhozi, wazi kahle ukuthi yini uNkulunkulu ayifunayo empilweni yakho. Maybe you are like a chicken and somebody shows you bad pictures and you just swallow it. It's like you're eating that. And somebody gossips to you and tells you bad stories and you just listen to it and you just let it go into your heart and you just eat all that rubbish, just like a chicken that picks on the dirt. Lapho ukhozi selivuleka amehlo, labona ukuthi ngiyakwazi ukundiza, ngiyakwazi ukuma ngime ngimele iqiniso njengawe mngani ngokomoya, labona ukuthi ngiyakwazi ukundizela phezulu, ngukhozi mina, ngisiyinkukhu. When the eagle's eyes were opened, when he suddenly realized, "I am an eagle, I can fly." That is what should happen to us. We should realize that that is what God has made us to be, and He wants something better for us. Njengoba noSathane uma efika ukuthi bangani, simtshene uSathane ngokomoya ukuthi angisiyinkukhu uSathane mina, uNkulunkulu ufuna ngidizele phezulu, ngiwukhozi, ngizondizela phezulu. Umnqobo uSathane uma efika efika nezinto ezimbi mngani, uthi ngeke ngikwenze lokhu, noma umngani wakhe ekutshena izinto ezimbi, ngeke ngikwenze lokho ngoba phela wena ukhozi. And when the devil comes and tells you all kinds of lies and deceives you and tells you you must do this and that, tell the devil, "I'm no chicken, I'm an eagle. And I will do what eagles do. I won't peck around like a chicken. Nokunye bangani, kwafika leli vesi enhliziyweni yami kumaKholose besithathu kuvesi lesithathu. And then I thought of a verse, children, that we find in the Bible in Colossians 3, verse 3. Lithi bangani, funani okwaphezulu, ninganaki okwasemhlabeni. It says you must seek that which is above and not that which is of the world. Ngoba bangani, uma sibuka phezulu asikubuka la emhlabeni ngoba sibheke kuJesu kuphela. Because if we keep our eyes focused on that which is above, we will see Jesus, and these things on the world around us won't influence us. Ngisho kuthiwa senzani bangani, siyazi ukuthi uJesu uyasibuka phezulu ngoba sibheke phezulu, ingakho ngeke sikwazi ukwenza into e-wrong. Ngisho ngathiwa akekho sibonayo, kodwa siyazi ukuthi uJesu uyasibona ngoba sihlale sibheke phezulu. And because we have our focus there, we won't easily do the things wrong because we will know Jesus is there and he's watching me. He's seeing what I'm doing. And then we will not easily do and fall into the wrong things. So bangane, ngithanda ukugqugquzela ngakho ukuthi asibe njengokhozi ngokomoya, singafani nezinkukhu sibheke nje phansi, sichofoze yonke into, sidle noma yini ngokomoya. So I want to encourage you, children. Let us not be chicken like Christians. Let us be eagles that look to the Lord Jesus, and we don't just dig in the dirt and pick around in the things that are around us, but that we look to the Lord Jesus. So cela uMiss van der Walt asithandazele. Let's pray together. Lord Jesus, we thank you so much for what we heard today. Nkosi uJesu, siyabonga kakhulu ngesikuzwile namhlanje. Thank you that you make it possible for us to fly high and to be with you. Nkosi Jesu, siyabonga ukuthi uyakwenza ukuthi sikwazi ukuthi sindizele phezulu ukuthi sibe kanye nawe. Lord Jesus, remind us of that because so often it is difficult to look up when things are happening around us. Ngoba Nkosi Jesu, kuyenzeka ukuthi makwenzeka izinto phambi kwethu singafuni ukubuka phezulu. Help us to remember and to look up to you. Cela ukuthi usisize ukuthi sikhumbule sibukele phezulu kuwena. Please bless all the children today in all that they do. Cela ubusise abantwana ngakho konke abakwenzayo. We ask this in your name, Lord Jesus. Siyacela lokho egameni lakho, Nkosi Jesu. Amen. Amen.